Siyabonga. Sizobingelela libandla. Haleluya. Ibandla lonke siyabingelela. Omama siyabingelela. Ebhodini kubonke. Siyabingelela. Archbishop siyabingelela. Baba Senior Bishop siyabingelela. Sibingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Maningi ke amagama abantu abaye bewabize ma bethola ipodium. Haleluya. But mina ngifuna ukubingelela nje egameni lika Jesu kuphela. Okuyilona ngazi lenza umsebenzi kumuntu. Haleluya. Baba Sihlalo nomphathi wabantu abasha nabo bonke abahlelayo. Kunalento engayifunda umpostoli uPD wakandlovu. Uthi mangabe kunenceko elandile wathi ayizofundisa endlini la ukhona, wena oyilandile ayisiki isidingo sokuthi bese ukhompyutha nayo. Uthi dedela incebo yenza umsebenzi wayo iqede bese iyavala bese kuyahanjwa. Haleluya. Ngila ekutheni ubaba uSotobe mina umsebenzi usengenzele wonke. Wawuqeda wawugqiba. Haleluya. Okwami ke mayesefundisile sekukuthi ebandleni bese ngiqinisekisa ukuthi emva kwesifundiso yini elindelekile. Amen bazalwane. Haleluya. Angithi namhlanje niyangibona ukuthi ngime pulpit. Angilisebenzisi pulpit mina ngoba ngiyashumayela. Kodwa ngoba angisezoshumayela ingakho ngimla. Into eyenza ukuthi bafundisi bami ngasebenzisa ipulpit. Ipulpit liyalimita. And linemgomo yakhe. Mangabe uzofundisa unebanga olukalelwe mawuse pulpit ukuthi noma ulishiya kangakanani. Awuthi ufundisa utholakale usulapha ngathi sisitengiwe. Usulahlile umgomo wepulpit. Ngoba mawuse pulpit kufanele nemic oyiphethe kungabi imic ezokuvumela ukuthi unyakaze. Kuzoba imic eyakhelwe nestand la. Izoma ngoba wena kwakho ukuthi uzoma la ebese ufundisa laba bantu abaphambi kwakho. Bese kuba nalento yokuvangela kanye nento yokushumayela. Yona ke asikho isidingo sepulpit. Ngoba mawusushumayela kwenzakala noma yini. Mawusuvangela ziningi izinto ezenzakalayo. Ngithe okwami ukuthi ngizoqinisekisa ukuthi senze njani emva kwesifundiso. Ngaphambi kokuthi ngifike lapho khona izinto ezimbalwa engifuna ukuthiphisa ngazo abantu abasha singabo namhlanje. Haleluya bazalwane. Kuna izinto ekufanele siqaphele masizikhuluma noma sizisho, kungabe siyathandaza noma siyashumayela. Haleluya. Uthena ubaba uSpiya lilodwa ibandla. Amen bazalwane. Ngamanye amazwi kushuthi munye umzimba.
thina sihlangene kuwo lesiwakhaya. Amen. Manje ngifuna ukudlula kule sihlobo sami. Kunento engijwayele ukuyizwa bese ingigulisa. Ngabe umuntu uyathandaza noma kunenkulumo azoyikhuluma amayeqala ethe magameni amathathu. Nkosi yami. Athi imaphi lamagama akhuluma ngawo. Ngoba igama lilodwa. Okwakho ukuthi besawuhlukanisa iziqu zibe ntathu. Kodwa wakwazi ukuba mathathu. Mawusubala mathathu imaphi labamanye. Ngoba igama esilaziyo lilodwa. Nesimingano. Masihlangene kule ndawo. Lilodwa igama. Esizombiza nesizobika kulona. Uma ufunda le ncwadi lapha kwiTestament elidala lithi njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu iphakamisiwe ukuthi thina noma ngabe sekwenzekeni kodwa masibheka yona. Linye ibandla abazalwane uma sihlangene la sakha umzimba kaKristu. And le bandla esilakha ibandla kaKristu. The umfundisi silakha ibandla uyena othi uyakha. Futhi into ikanje bafowethu. Ngifuna nje ngiyanithipisa kuloko. Abafundisi ngiyocela ningangishayi futhi ningqolele. Kodwa kukhona into ekufanele siyiqinisekise mase sebandleni likaKristu. Kunezi izinto ama-office esizakhela wona. Mawufunda iBhayibheli angekho. Sanibonani. Emzimbeni kaKristu noma ebandleni kaKristu ukuze kupheleliswe mahlanu kuphela ama-office. Mayingakabi mahlanu awakapheleli. Alikapheleli ibandla likaKristu. Umzimba kaKristu awukapheleliswa. Sike sabala sinobaba uMungose ngelinye isonto ukuthi kuze kuphelele umzimba kaKristu uze iphelele iministry kaNkulunkulu nasi isandla sokunxele asisebenzise saka right kodwa sisebenzisa lesi ngoba masoba sizobala ukubala esithupheni ukuze kuphelele umzimba kaKristu noma ibandla kaNkulunkulu kufanele siqale sibale ngomapostoli size silandele ngomprofeti size silandele ngomvangeli bese siza ngomalusi sizogcina ngothisha okunye ngikuzwana. Sanibonani. Into edala ukuthi siqale ukubala la akakwazi ayikwazi ukuphelela iministry umpostoli engekho. Yinadala ukuthi umpostoli abekhona nesinokufaneka kuba khona kompostoli endlini kaNkulunkulu. Angithi laba bantu mawubheka leminwe lona ukwazi ukuthinta lo nakanjalo nalo ukwazi kahle leyo mine ayikwazi ukuthintana kodwa ngoza kumpostoli uyakwazi ukuthinta umprofeti uyakwazi ukuthinta umvangeli uyakwazi ukuthinta umalusi uyakwazi ukuthinta uthisha. Abesiphelele into kaNkulunkulu iphelele into yezulu. Majob brigadier bakhamkaphi lebesibazwana. Sanibonani. Siyabonga abazalwane. Ukuthi uNkulunkulu usithandile nje wasenzela umusa. Ezinye izinto solo siyiveza nje kancane ukuze okay anginazo isikhathi. Kodwa abazalwane masiqaphelile nje ukuthi nesifundiso masiwa lizosho njalo njengamanje izwe ngelifunda. Siqaphele ukuthi yini esilalelayo yini esiyigcina kuthina. Sicela ukufunda. Angijwayele ukuyifundela ngijwayele ukufundela kodwa namhlanje ngizoyifundela. uTimotheo
wesibili chapter 3 verse 14 iningi nje iqala lapha phezulu kodwa ngizoxoxa la uthi kepha wena yima kulokho okufundile lo waqiniseka kukho wazi ukuthi kufunde kobani nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Ayisethi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni. Now sikade kufunda njengamanje esifundisweni mawukuthi sisilalele kahle ubaba umkhunjini ade efundisa sino kwethu ke sekuthiwa khona lokho kushiwo ngenhla mawufunda incwadi abe kusho umpostoli uPaul ekhuluma noTimotheo but ngithatha la ku14 uthi wena sihlobo sami qaphela ukuthi ume nje sifundisweni ebasukonda ukuthi usifunde ngobani. Awu amen. Uthi kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho wazi ukuthi ukufunde ngobani. Now lethi kuqala kufanele sifunde mase sifundile bese sinika isikhathi sifuna ukuba nesiqiniseko na salento ekade siyifunda noma siyifundiswa ukuthi iyona yini masibonile ukuthi iyona bese sihlala kuyona bese singaphazamiseki kungabikho into ezosisusa esifundisweni esiyitho ngoba izifundiso ziningi sanibonani. Namhlanje mawubheka i-social media kunabafundisi abaningi abaqhamuka nezifundiso eziningi kuno enigma angazi bavela banezinto zababayishoyo mawungazange wahlala esifundisweni esisona wangaqinisekisa wangasitali isifundiso uzogcina unanana noma yini ebese uyaduka. Amen. Khona izinto zoyilalela bese uyikhuluma phakathi kwabantu bese bebona umnjalo bomfoli bakho. Awu sanibona angithi phela izinto esizona kuzobe sekubhekalana etafuleni ukuthi uyifundiso iyona yini mase ngenza ongayikhona abasezukubuka mina kodwa sebezobuka ubaba uZulu. Haleluya. Oh haleluya. Kanti mhlambe nje mina ngithathele isifundiso esirong ubaba uZulu nesifundiso esiphilileyo kodwa kwenziwe mina amehlo omhlaba azobheka lona ngifundisayo. Sanibonani kepha wena hlala kulokho mfundile qinisekise khumbula ukuthi ufunde ngoba mawuswenza akusezubhekakala wena kodwa sezobhekakala okufundisile. Namhlanje besifunda mase ngiphuma noma mawusuphuma mntaka baba sewenza okungayikhona ekade kufundiswa la endlini kodwa kusezukubukwa wena kusezobukwa uSpiya ukuthi uSpiya ade efundisa kanti yini abayifundisi. Amen. Mina ngithi anginaso isikhathi bazalwane bekuzoqinisekisa nje akungifanele ukushumayela namhlanje bekuzoqinisekisa nje ukuthi bazalwane masiphuma desifunda yini kufanele thina sihambe siyigcine kuthini and yini kufanele sihlole ukuze ngelinye ilanga singadukisa abantu bangaduki ngawe abantu bangathi mabebona ukwenza kwakho bese kuthukeka abaholi ngala. Sanibona. Siyabonga Mr. Magwaza sibonga ukuthi la uhamba khona uvela ibandla kuvela uNkulunkulu. Sanibonani. Amen. Ukube wafike nje la usebenza khona
walengisa okwenziwa ngaphakathi wangavela ukuthi wena ubani ngabe namhlanje ubaba usubuya simona ngoba ngabe mhlamba akakwazi ngoba into eyenza ukuthi akwazi ukuthi wena ufike waveza ukuthi ubani yayisihlangana into yezwe namhlanje sasesibona ubaba uSibili ukuthi azosifundisa lesifundo esisitholile ngaba sisitholanga ukuba ubungekho nokuba ukuba emsebenzini uthe mabebizwa abantu nawo umjeyi angilazi igama lakho lalela sitho sami la endaweni zokusebenzela la endaweni zokusebenzela siyasifika singobaba sizosebenza sisebenza nabantu abancane abano 20 years kodwa mase kulapha abonke abantu kungathi bayalingana ubaba omdala afike njenganene encane phansi ithi ngana usilonile ikase ngangibinda haleluya angithi lokho ikhona thina sikwazi ikhona awusakuvezi lapha sawuveze singakwazi ngiqonda ukubonga le ndaba yakho magwazi ukuthi noma ungasekho phambi kwabaholi kodwa uvela uyilento bona bakufundise yona amen hlale sifundiswe lesingiso uqonda uqaphele amen ukuthi ufunde ngobani isikhathi anginaso ngiyabonga Nkosi umsimo sisi